Yavela phakathi kwasibeletho. Babiswa isibeletho lesi. Yaba ngaphakathi lendawo. Ngamanye amazwi into zekwasibona azikwa phakathi esibelethweni. Kodwa singaphandle kwasibeletho. Ukuze bathole into ngaphandle kwasibeletho. Mayitani ibhekane nesimo sesibeletho. Yavela ngaphakathi esibelethweni. Lokuthi samuntu ngala iyavibhela. Lokuthi ngala iyavibhela. Lokuthi phakathi esibelethweni. Lokuthi emuvi iyavibhela. Lokuthi ngala iyavibhela. Lokuthi phakathi iyavibhela. Kwathi maphakathi esibelethweni. This is a book to the height. I don't think I do. What is it, Bob? It is better so.